iphimbo lakhe linogcobo nje uyezwa kakhulu noma ubana angacula ngale yandlela kodwa kwakho khona lento yabona uLindi umayihlabelela akususe endaweni akubeke endaweni uyazizwa uma usenkonzweni makuhlabelela uLindi ukuthi hayi ngisenkonzweni hayi ke nawe ke yenzeni mina hayi cha ngeke ngakuncoma wazwa ngijabulisa ke ntombazana into yenze namhlanje bengicula mina ngikwazi nacula mina cha na ngesikhathi sekukhulekelwa abagulayo lo ukuthi ngisukume hayi wemasibisi hayi yabona into yenzile ngithandile kabawo kwaphela neBhayibheli liyasho mfowethu lithi umkhuleko awenzele bonke abantu ukuthi nje usukume makhona umuntu omaziyo ongaphila ukuthi uzoma egameni lakho ukuthi hayibonanga umuntu la owaphi yena lo mfazi osovele wavelola ile kuloko nje ngeke uzumazi sisi kodwa yabona nje into engifisa ukuyigcizelela masibisi nakwena ngiyakutshela ifanele ilungiswe le nto yalamuntu ibhlungu phela le nto masibisi uyacabanga nje ubona nje amehla akhe esebenza ebese nje kuvuke nje ngasasa kuthiwa usaboni hayibo ngathi ngaba nenkinga kufanele ngifake izibuko how much more sekuthiwa ke kufanele ukuthi ngisabone nje nhlobo sibhlungu isimo esibhekene nalo yamama sibhlungu nje kakhulu angifuni ungasho sisi yikho nje ngithi nje angazi yazi ngivuke ngisho ebusuku phakathi kwamabili ngingazi noma ngithandaze ngivele ngazi ukuthi ngizothina uNkulunkulu ngoba ngimdinga ebona lo yamama kanti ubani makathali lona mpembu hayi umuntu nje ongekuzumazi omunye umhlobo wami kodwa nje yazi ngize ngicabange nokukhuluma nawe masibisi ngithi ayikho mhlawumbe indlela ukuthi ke sikhulume noNomusa nje obehlala phesheya nje ukuthi ake sibhekele naye bakithi ukuthi akekho mhlawumbe udokotela ngabe isibhedlela esikhulu saphesheya angathathwa lo mama ayiswe kusona eyoxile ungaboni ukuthi ayikho into engenziwa ukuthi aphinde abone phela kodwa izindleko mpembu kungabe izindleko ezingakanani ukususa umuntu la yako Asia la kuhlala khona noMusa singanikela nasebandleni hayibo singanikela nje singanikela imali engakanani angazi kodwa singavula nje isikhwama mhlambe noma singanikela unyaka wonke kube ukuthi nje unyaka wonke kunesikhwama sakhe nje kuvele kuvula isikhwama sakhe sokuthi makunikelwa unikelele ishumi nani bese kuba phela unyaka wonke ngabone kanti bakithi kanti idimoni lana angazi phela nama sisikwenza noma yini wathi mhlambe ke laba abazalwana bami kahle ke bakhipha imali enkulu isombuluke yena uvele kwenza kanjani uvele kwafa wasengaboni nje wafile wangabona nje sidididini angazi mina lento uthini akaze kutholakala uthini hayibo yaze ngicabangani ke kodwa noma mhlawumbe angazi ke phela ke kodwa nje kuyisifiso noma kusemcabangweni wami ukuthi njengoba soyivezile indaba yakhe waqala nasebandleni wakhulekelwa ukuthi mhlawumbe siphinde silicele ibandla ukuthi sihambise umkhuleko nathi ukuthi uhambise thina siquke manje sifike simthandazele nje ngezandla akathi into nayizandla nje zabazalwane mhlawumbe naye lokho kuyoba naleyo nto nje kokufika noma ngisho ukuthi ke siyofika aqeda abone kodwa ndokufika kwabazalwane ukuthi kuthiwa bafikile amakholo azokukhulekela akunandaba noma ngaba walona ibandla labo hayi ngeke ilunga lonto amasipisi ngoba kuyababa kuyaba lo unelo ntunja umuntu unamahloni ngeze kulunga ukuthi niyomkhulekela kwakhe ngeke nje unamahloni umuntu egula amahlonani manje ngaphela uyagula manje uyabadinga abantu amahloni asazomsiza ngani cha kodwa phela nje ngiyabona mhlawumbe kuzophinda sizwe ngathi useyisiaram thizeni uyabona nje masuzongungu abantu ethiwa sekufika amakho uyabona hayi samsiza yonke lento ngoba akavele nalabo bantu uzobe ngababoni nokubabona uzozwa nje ngemvunge yomhlabelelo enzwe ngemvunge yomthandazo indaba ukuthi into engazumsiza yonke le udinga umthandazo manje nanto ayidingayo manje akakhohlwa indaba amahloni mhlawumbe into esingayenza ukuthi sifone sihlanganisa amakhola sifone bese siba ku loudspeaker yena asilalele singahle hayi angiboni mina lonto ke mina nje ngeke hawemkhulekela nje umuntu efonini hayi mpembe yena uzobehlela kwakhe uhlala laphi kanti yena sengaze kube ngasemthandazeli emafonini nca uhlala elothunjeni kodwa ke eyinto ebengiyibuka elothunjeni matha ikwakhe phela la ihlala khona manje ke ngifisa ukuthola ukuthi inansika yazi matha sawenza ngibona ngicabanga sengathi sike manje lento osenzisa ngathi into engekho ikhona uhlalaphi umfazi kuphi kanti kwakhe akiyeki kwakhe ngesikwazi ukuyakhona ikwaphakathi usufanele ngisho isibongo kwaphakathi phakathi nomka phakathi lo ngabona phakathi yena yedwa nje lo izigwili zikala zayo endaweni akasabona umka phakathi wamgcina umbona nje nowagcina ukuhlangana naye emphakathini cha phela umka phakathi ilezi yabona ezihamba ngeemoto ezinkulu ezithi zinamawindi athi shwi zibe zingafuni nokuvula amawindi zisibone uhlala lapha kusizwa amantombazana nje lawa asizwa lapha useyinto nje hayi makatha imake ngoba phela kakaphathi sezigulini indoda yakhe pho yemsingani kodokotela bangempela ke hayi samfuni manqusa yini ngasamfuni indoda yakhe
Ayisamfuni kanjani? Ayisamthandi kahle kahle, ayisamthandi nje yasho kudala ethi ayisamthandi. Uyazelaphi wona lonto? Awungezwa ngokhuliwe phela. Hayi, ukhulule uyazelaphi into engaka? Angithi indoda kalontunja uMaSibisi yazi ufuna ungikhulumisa into eziningi ngathi mina bengifuna le ndaba. Khuluma. Bengifuna uzwe ngento esithi igqiwa shana Yini ugwaja. ethi? Ifuna ukhuliwe phela indoda kapha kalontunja Awu makatha. Hawu, kodwa Nkosi. Uyakwazi ukusiza umuntu nje umsize ngokuphelele kungavi kukhona into oyifunayo kuyena. Cha makhona phela lo mama kahle kahle ngimenzela ufefe mina. Ngaphela. Ufelwane. Hayi ukhulwe naleyo ndoda kade bayiqala into yabo. Uyayazi lonto umzali uthulile nayo. Omnye umfazi. Cha angithi phela ibichaza indoda ukuthi ukhulwe ngambuza mina ukhulu uzoqhubeka kanjani nendoda oyazi ukuthi ishadile. Yathi indoda izohlukana nomfazi. Izohlukana nomfazi. Hayi ke kuthe basathi basazohlukana wafela wangabona emehlweni umfazi. Eke. Indoda yathi ke hayi sekuzobuka kanjani nje mase ngimshiye ngasaboni kuzobe ngathi ngimshiyele lokho kuzobe ngathi nginonya manje sinaleyo nkinga ke nje phethu ingakho ke manje ufuna athandazela abone akavuleke phela uzomshiya iyona into eyifunayo leyo ngiyathandaza amasisi avuleke akaqhubeke Nkosi angaboni ngithi Nkosi akaqhubeke umfazi angaboni khona leya ndoda izohlala nomkayo khohlakele wena isihluko singaka amasipisi ukhohlakele ngiyamzwela ini umzwela ngoba ufuna kusizakala wena ngiyacabanga indoda masithi ke angisakwazi ukubekezela ngifuna ukhuliwe wami imshiye ngaboni ukhulu wakho kunuka ukhulu wokunuka ukhulu wandoda ukhulu kaphakathi lo ungikhulumisa nje ngivathile ukhulu waseyigwilini sekukhulu waseyigwilini ke manje masipisi wematha ungangithathi kancane wemakatha nohlele nilandelwa amashwa ani ngoba niwalandele kude amashwa asondeze eduze kwenu kade ungincoma awuyiboni lento ukuthi iwrong yonke lento uzoba nengane wena ezobhidliza umshado womunye umfazi wena umfazi oshadile wena kade ungincoma la ise wrong manje wena wabhikisha la uma kamfana la ugogo ethi uma kamfana kade yombona eyakombona nje kakho kodwa ngoba ucabanga ukuthi kusho ukuthi mayiyombona usezobuya azothandana nobaba katha phela noGumede asihlukene angithi mina noGumede asihlukene hayi makatha bona bazobe sebehlukene uyazizwa ukuthi uthini ehlukaniswe lengane yakho cha indoda engasamthandi indoda engasamthandi indoda yayimshelile lengane yayimshelile yakho ihlule bonke abafana la indaba bayizalisa abayishiya kanjalo so bonke kukahle ukuthi ihambe yoqeda umshado womunye umfazi nomfazi le ndoda wayithumbile bayithumbile ukhohlakele bayithwele ngayo ukuthi ayisokwaphila uthando omunye umuntu engihambile Ngiyabe nilethe imali lapha esontweni futhi nje sengizoyifuna ngenkani le mali ngenisayinike. Hawu. Ukuthi anikele la avule kanye. Into engalunganga umfazi umdala kangaka. Kade uyincoma manje ukuthi kuhle ukuthi umfazi abone ufuna ngabona. Ngithi uthakathandazelo ngoba nakufuna kusizakala wena. Awufuna abone wena. Ngisakangaboni Nkosi. Akaqhubeka ngaboni. Wena. Akaqhubeka ngaboni. Kodwa khohlakala umfazi.